Ngizimu Afrika nginibingelele kuphi nakuphi la okuhamba ekufinyelele leli khasi. Makuthi ke usanda kusijoyina kuleli khasi, ngicela ulike i-video, usubscribe kwi-channel lo onibingelelayo umfana uMenzi, insizwa ke yaphansi le kwamaphumulo emvodi ovanzini isigodi. Bengithembisile ke ukuthi ngizolo ngivela la ngizonipha i-update ngokwenzakalayo le emandaba enkandla, njengoba ke sazi sonke ukuthi ke namhlanje usuku olukhulu iqhawe uKhuzani Mpungose ubopha ifindo lika Sofa Silahlane nowakwakhe uGamathenjwa. Njengamanje ke bafethu sekuphunyiwe ekhaya kaMpungose kubhekwe esigcawini, kahle kahle manje sebesesigcawini. Sibonile ke abakamakoti ngekhathi ke zasekuseni, nayi ivideo ngiyifakile, sibabona befika nebhokisi okuyilona phawu lokuthi ke abakaMathenjwa bayavuma ukuthi ke indodakazi yabo iyoba ilunga lomndeni wakaKhuba kaMpungose. Bese kuba neqhawe elenze into ethuse abantu abaningi futhi enhle. Umnumzane uBB Gwala ufike ngebhanoyi laphaya eMandaba. uBB Gwala ke angimazi lutho mhlambe into enjengamabhizinisi ukuthi ibhizinisi lakhe lokuthi, but engikwaziyo ukuthi ungumphathi noma ngithi uchairman we-Umvoti Football Club, ngimazi kanjalo. Siyambona ke la evidweni ukuthi ke ufike ngehelicopter okuyinto engajwayelekile kakhulukazi emcimbini yabantu abamnyama. Lokho akwenzile kukhombisa uthando ngoKhuzani, likhombisa futhi support kuyena uKhuzani. Nganza kwethu like ivideo, subscribe kwi-channel, ngizolo ngifika la ngizona-update ngokwenzakalayo laphaya eMandaba. Asiphinde sihlangabezane ngokuzayo.